Guys, igama ngiqobile nipasela amazwi la e-homecoming ngomhla ka-15 April. Guys, kwaze kwanzima. Namhlanje-ke uZethu uhambile emsebenzini njengenjwayelo. Uthe mefika khona-ke wasebenza impela kwaze kwashuba ngoba bese kufika amapheshenti amaningi kwaze kwangenelela ushubane ebesebenzela le eJohannesburg wenza amapheshenti alaphaya okhambeni ngoba esiza uZethu exakekile. Thena-ke esiqedile ukusebenza kushobane, hhayi wamane wahlambuluka ushobane kuyena ukuthi hhayi ngiyadingeka la ekhaya. Cabanga ukubuya manje eJohannesburg ngizovula-ke indawo la ezosiza abantu ngoba ngathi la niyacwila kakhulu. uZethu wathi hayibona imenzeni ushobane engimaziyo, wathi kanti kahle kahle uyena-ke ushobane lo, kuphela nje sekhulile, usebonile, usefundile, umhlaba usewubonile ukuthi unjani. Shuthi kahle kahle ushobane useyile ndoda le okade uZethu eyilangazelela. Kodwa-ke manje seku-late cause manje sekukhona bani uSifiso. Guys, akupheli-ke lapho, kufike-ke umfowabo uNgaraji ezocela nje ukumbona uZethu. Wathi hayibo Ngaraji, uzobona mina? Hawu ngiyabonga mfowethu. Wathi cha, ukuthi ngifuna ukubona ukuthi u-right yini. Wathi hayibo ngi-right mina. Wathi ngeke mntakama, kwenzakalani ngawe? Wathi hayibo Ngaraji, ngiyaphila. Wathi cha, ngiyakubona ukuthi khona into engekho kahle. Wathi hhayi i-stress nje somshado yabo. Wathi mntakama, phela ufakiwe la intambo emqaleni njengenkomo iyohlatshwa. Yabona usungasho nje ukuthi cha, umise lo mshado, usengaphuma mntakama. Musho ukuthi uyifake lapha ngenkani ngoba mase usungenile esibungweni sakakubheka ngeke usaphuma. Baleka manje, kusayimanje. Shiya phansi mntakama. Hayibo guys uNgaraji. uZethu wathi hayibo khululeka, ngiyamthanda uSifiso. Wathi ngiyakubona ukuthi uyayikhohlisa-ke manje. Uma ungidinga uyazi uzongitholaphi. Hayibo guys uNgaraji. Wabe ukuphuma uNgaraji uZethu, wayihlekisa ubala ebona ukuthi ngampela lento ekhulunywa uNgaraji iyiqiniso lemsulwa. Lo mshado akasawufuni yena useyifunela nje ushobane ugirl. Hayibo, akupheli-ke lapho. Le kokubheka kumabheketwana. Namhlanje kuSifiso ungene nje ekhishini edlwathuzela, akabingelelanga ngisho ubingelela. Uma kaMankonyana-ke umanenje wabuza ukuthi hayibo kwenze njani manje mkhwenyana, uyalidinga itiye? Wathi cha, ngi-right. Hayi, Mankonyana wangenelela wathi Sifiso khuluma nathi. Kwenze njani? Khuluma. Wathi lutho. Wathi ngithi khuluma. Yini? Vele mekufika wena la endlini umane ubone ngathi siwumthwalo thina siyakusinda. Wathi nayo-ke inkinga, ngizokutshela uthi yini inkinga Mankonyana. Khathele ukuthi mengifika la ekhaya emzini kababa ngimane ngibe senkantolo. Uma ngithule ngiyaquliswa, mengikhuluma ngiyaquliswa. Ngisho ngithi ngicela ukuthula la ekhaya kumane kuthiwa ngizonda umndeni wami. Khathele Mankonyana, khathele. Hayibo, waze washaya itafula ubhuti. Wamane wathi kulungile-ke, kuyacaca ukuthi zakuhlula iy'ndaba zale ekhaya. Mengase kuthiwa silwele nje wena unake iy'ndaba zale ekhaya ezibheke leli khaya, ungaduma izulu impela le khaya. Wamane ethi ngicela ukuhamba. Wathi hamba Sifiso, hamba. Hayi nangampela guys uSifiso wahamba. Kubonakala ukuthi kumabheketwana wakhuza uMakaMankonyana, ekhuza uMankonyana ethi hayibo ngeke. Wena kahle kahle ukufuna nokuthola yini kanti oyifunayo wena, njalo uhlezi uthethisa umyeni wakho, njalo uhlezi uthethisa yini inkinga yakho ngampela namanje? Mabuyi, kwenze njani? Wathi ma, le khaya impela uZethu ngimgcoshile akekho, kodwa kunuka yena le khaya. Yonke into ingoZethu. Uphile engqondweni kaSifiso, uphile enhlizweni kaSifiso, uphile uZethu le khaya ngisho engekho. Ngikhathele nami. Yo guys, uze wahamba oyivalela ekamereni uMankonyana. Ekhala miyebuka isithombe sakhe noSifiso, ebuza ukuthi kwenzakaleni myeni wami, konakaliphi? Ayikho into engayenzanga kulo mshado. Mekuthiwa ngigobe ngigobile, kuthiwa ngime ngama, ngawulwela lo mshado. Kwenzakaleni kodwa myeni wami? Yini mina sengiphelelwa amandla, ngazi ngenze njani. Ekhala mina imbezi uMabusi ekamereni. Emva kwalapho-ke guys, kuye kwafika-ke umakhelwane ezoyixoxela nje naye uMakamabuyi. Wamnikeza i-advice ugirl, washo ukuthi lalela wena, basimlilo lapha emendweni wakho, ungalokhu uthi uney'nkinga zomshado enza kuvuthe, yabo amalangabi. Hhayi nangampela kuMabusi wayithatha i-advice. Wahamba ugirl wothenga ingubo eyi-night dress, yabona nje erivilayo ugirl. Uthe efika nje uSifiso ebuye ey'ndaweni zakhe wamfica ugirl ubhizi uyayigcoba esikhumbeni. Washibilika muhle uMankonyana, ushuqule ngisho nesitayela-ke namhlanje, washuqula uphondo lweduku.
Hhayi-ke kuthe kusanjalo wangena uSifiso naye-ke wababaza ubuhle, washo ukuthi wamuhle Mankonyane. Wathi ngiyabonga. Wathi impela ngikaze ngibone-ke le ngubo oyigqoke namhlanje. Wathi hhayi, namhlanje angifuni nje sikhulume kakhulu, ngifuna nje kube yimina nawe. Guys, uthe nje sethi uyaqala uyammasaja umyeni wakhe kwabe kukhala ifoni. Uthe methi uyaqalaza efonini baluzethu Mangwane, hayibo. Sifiso wathi damu engqondweni yakhe. Wathi ya sawubona. Wathi uZethu, yebo yebo, cela uzongisiza ngento zomshado, ngifuna ukulungisa into zomshado lana. Wathi khulileka ngikho busy ngiyeza. Hayibo. Wabe ulivala ucingo wathi Mankonyane, awukho busy? Wathi uMankonyane udinga ngimsize ngezinto zomshado. Wathi manje mina, wathi ya ngiyeza manje nje, ungakhifela ngeshamathe, angeke aze ome ngingakabuyi. Ngicela nje bandla ukumsiza, ngizobuya manje, ungalali. Yes, ungalali. Imagine guys, umshiya uMankonyane ehleli embhedeni kanjalo, wathi akangalali. Waya kuZethu. Isithembu-ke guys sinjalo. Okade efike kuqala kuba le emsileni kunakwelo ofike manje. uZethu-ke guys usaphethe isicoco kwamanje and uMankonyane nkosi yami ukhale uyayithulisa ubugirl. Aphela lapho-ke amazwibela namhlanje. Ngingakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Guys, igama ngiqobile nipasela amazwibela e-homecoming ngomhla ka-15 April. Guys, kwaze kwanzima namhlanje-ke. uZethu uhambile emsebenzini njengenjwayelo. Thema efika khona-ke wasebenza impela kwaze kwashuba, ngoba bese kufika amapheshenti amaningi kwaze kwangenelela uShubane ebesebenzela le eJohannesburg. Wenza amapheshenti laphaya okhambeni ngoba esiza uZethu exakekile. Thena-ke esiqedile ukusebenza kuShubane, hhayi wamane wahlambuluka uShubane kuyena ukuthi hhayi ngiyadingeka la ekhaya. Ngicabanga ukubuya manje eJohannesburg ngizovula-ke indawo la ezosiza abantu ngoba ngathi la niyacwila kakhulu. uZethu wathi hayibona imenzeni uShubane engimaziyo. Wathi kanti kahle kahle uyena-ke uShubane lo, phela nje sekhulile, usebonile, usefundile.